Ngoba ingoma enganizoma ngithi nokuba ngiyaphila ngiphilela idlozi lakomalume ayibhedi. Isidalwa sakini siyashesha ukuthengeka, isikakhulukazi umndeni ngoba usuke usazi, kodwa awunawo amandla okuthenga isidalwa sakabani, sakwamalume wakho, ngoba awuyena wakhona. Lowo mndeni awuwona wakuleso sibongo leso, so awukwazi ukungena kusona, awukwazi futhi ukusithenga isidalwa sakwamalume, kodwa sakwababa wakho uyashesha ukuthi wenze yani, usithenge. Ingoma enganizoma njengoba ithi nokuba ngiyaphila ngiphilela idlozi lakomalume, angahlaphe noma niyayazi leyo ngoma, uzwe nebhesi yakhona imivuma ukuthi ivuma ithini. Ngilapha-ke kunabanye uthola ukuthi kuney'bongo ey'ningi uthola ukuthi umuntu uzothi hayi inkosi embono mina ekhaya nje wonke umuntu uma ngabe ingane izaliwe iyafika iyagula ibe nenkinga encane ifishiselwe impepho ifuna isiphandla sakhona ihlale ekhaya ikhule khona, ayikho ingane yasekhaya ikhule komnye umuzi. Imaningi nazi lokho amakhehla ayinemikhuba yasekhaya, ingakho imizi eminingi inemikhuba eminingi yasekhaya ephinde ebe ney'mfihlo zasekhaya. Lowo muzi lowo kusuke kusethe umsamo, usethwe yini? Usethelwe ukuthi umkhulu wakhona ufuna ubuqophola ukuthi iy'ngane zakhe noma uzalwa lapho lonke lube ngakuleli side, ngoba amakhehla lento ayeyinyanya ukuthi kwezinye iy'bongo ekhaya kube khona iy'bongo ezahlukahlukene ongasizona ezakhona. Uthole mhlasimpe ingakwazi ngoba khona ngisho lento yongeno, uthole mhlasimpe amadodakazi la ekhaya uma ngabe sizele iy'ngane zikhwele emakubo ngale nezalama ngabe izalwa abafana bala zizokhwela, ayenza imikhuba eswetha imsamo, bayongifakazela abaziyo, esethe umsamo ukuze kube sengazi ukuthi idalwa zale ngane ziyayilwela mikomalume iba nenkinga iguli igcina isikhula ingane ikhwele kwamalume kababa wayo, kodwa kungasiyona yakhona. Kuhamba kambe mhlawumbe kuvele kubantu abakwazi ukubona bethi no, kahle kahle wena njengoba uhlala kini kababa wakho nje akufanele. Seziyaqala-ke manje ziyalo idalwa ngobani na ezakomalume idalwa ngeke ukwazi ukuyinqoba ngesimo sokuthi khona inkaba. Isikhathi esiningi umuntu uma ezayelwa khona iwela komalume, futhi inkabe yakhona komalume iwela khona. Ingakho ngabuza ukuthi lezi ngane ithatha iy'nkaba noy'gqiba emakubo zenzelwe ini, ngoba ingane uzobona isikuhlupha kusasinenkinga kanti wathatha inkaba mibabakhe wonikeza ubabakhe. So-ke ngala igazi, ngala inkaba, count into enkulu kabi inkaba. Ingakho lela thonga lowazi ngisho ingane sesibelethweni lihlenge bese lithi kulungile siyamgcina usibanibani noma likwata likatisa ukuthi lo muntu ukuthola kanjani umuntu wakuleli ikhaya. Ingakho kuyinhlahla ukuphila kwengane, ezinye iy'ngane ziphuphuma. So ngiyangidabukela kakhulu abantu abayikhiphayo ngoba iningi labo bayabuya back nqwa behlezi ikhala ngokuthi yakhipha iy'ngane isifuna ukulungisela iy'ngane ngoba yini leya ngane iyakhula ikhule bese ithi stop empilweni yakho, ufunde uzokuqeda ugraduate bese ithi ngizokukhombisa ikheli wena, ngokuncamisa ikhofi into ungaliphuzanga ungazi. So-ke omkhulu babewulungisa umsamo benza imikhuba ukuthi iy'ngane, ngoba omkhulu beyinyanya lento ukuthi iy'ngane zikhulele kwesinye isibongo, ukuzaleka kwamadodakazi ekhaya bengavumi. Ingakho ngisho amanye amakhehla ebethatha imbuzi eyoxolisa emsamo uthi no, la ekhaya usibanibani sethola ingane ngicela ukuxolisa, ngoba lelo cala libuzwa kuyena ukuthi ubani losenengane namhla uphela lisuke libekelwe yena. Ayikho into e-wrong ngethongo lakomalume, musani ukuyihlupha. Kuphinde kuzoba le nkulumo ethi mina ubaba ungihlawulile ngihlala kwababa, baba ungihlawulile, awuyena walapho. Ngisho ulotsholiwe, kukhona iy'nkomo ey'phumile uma wakho walotsholwa kodwa mhlawumbe wahlukana nobaba wakho, uma ungakhishwanga still usabhilonga komalume. Abantu abayeke kuyihlupha ngesibongo sakamalume ngathi sentabeni, akusikhona entabeni kwamalume, akusikhona entabeni. Uma ufuna ukuduka thamela eminye imibhanyazo noma eminye imibukiso bhanyabhanya uzoba nenkinga-ke uduke, ngoba abanye abantu abaningi they are care for i-content kuphela, abanendaba ukuthi yini abayinikeza isizwe futhi siyiphilisa kangakanani. So ingakho uzokuyubezwa abanye abantu benza amavidiyo bekuphika ukuthi ayikho ingane yakomalume and bekwenzele imizekelo noma bechaza ukuthi uma ngabe uyindoda uzala ingane kusuke umuntu onelungelo ukuthi ingane ibe lo sibongo indoda kuphela ngoba ibiza isibongo sakubo kwayo, kodwa intombazana ayibi nayo ingane ngoba iwakho umuzi wakubo kwayo, kodwa iyahamba iyovusa la yogana khona. So-ke iyokwenzela into ukuthi ugcine ungaqondi bese lokhu nimenshina mina ey'nkulumeni ey'ningi ngoba mina ngizile ukuzophikisana nabantu nokuqophisana nabantu, cha. Ingakho nje ingekho inkulumo noma ividiyo engisitshintshe kumuntu engibonayo ukuthi inkulumo yakhe i-opposite nevidiyo yami, ngoba mina ngizile uzoqophisa nabantu la ku-social media. Akekho, ngisayiphinda lento, akekho umuntu engimaziyo nengumngani naye la ku-social media, angazi muntu. Bonke abantu ngiqala ukubabona la ngilike ngidlule, ngabe uthi ukhuluma into e-right, ngabe uthi ukhuluma into e-wrong, angingeni. Kodwa mina uma ngabe kuthi amahlala lapho ngiyakwazi ukuyikhomentela nami njengawo wonke umuntu ngidlule, ngoba kusuke kuyinto enjani, kusuke kuyinto engeza umuntu ukufila pain yokuthi nangi sizokhuluma into evidiyweni yami engiphikisa.
ngisho ngabe kuthiwa ivideo umuntu othenjwe kanjani, uma ngimbona eshayisa ngivala la, ningangimenshini ngoba lonto le yenza ukuthi kusasa kube nequery, kube nenkinga, gcina kubanga into engekho engenamsebenzi, nengasinikeze ngisho imali ke egcineni sethuso nezithe ngenasidingo. So ke abantu abaqonda ukuthi uma ngabe uzaleka komalume ayikho inhlamba lapho, alikho ichilo lapho. Uma ngabe omalume benikhipha inyumbazana benganifuni, thobisa ikhanda uthola isite bese uyakha, bese ucela omalume bekufakela idalwa, bese ucela bekunikeza impepho. Emva kwalokho usuthini nekhaya nizakhelo, ngoba kuyenzeka manje mbuya kababa efike benikhipha inyumbazana omalume noma benithanda thothi abakoti babo abanithandi. So ke musulokhu ubuza ukuthi mina ekhaya komalume abangifuni abangidingi, thola isite, senikhulile nezingane zakwenu, thola isite ubuye wenzani wakhe bese ucela omalume ucele kahle ukuthi uzophuma ngesibusiso yokuthi uzehlise, noma ngabe uthi uyabona uba nekhaya liqinile uzehlise njengomntwana ukuthi into zakho zizokwenzani zizolunga ekwazi ukuya phambili. Musani lokhu niba worried ngesibongo sakamalume. Amaqhawe amaningi ngisho amakhosi abantu abaningi ababe ngamaqhawe, abantu bakomalume, abantu abaningi abangabathandazi abanamandla basebenzisa isibongo sakamalume wabo, futhi isibongo sihlehla ngisho ngabe uthi uma wakho naye mangabe ngenzelwanga lutho siya kwagogo oyikhaya kamakama wakho, wena uzobe isibongo sakhe. Uma ukuthi kwanawo ugogo uma wakhe wayengenzanga kwangenziwanga lutho ngaye ngokuzaleka kwakhe, izohlehla lento iziyofika kuphi, iziyofika esibongweni sakakhokho. So kahle kahle kusuke kufunakala isibongo esigcine siphelisene kwanesiccawu. Uma singazi sibe naso isiccawu lesilowo ndawo, still uyahlehla ubuyele emuva. Angazi-ke lezi ndawo eziningi abalokhu bengibhela inbox bethi bona ngakuba ukhokho akagananga nogogo, ilezi ndawo vele engakholelwa esicawini, azisenzi isiccawu, angifuni ukuyimenshina. Indawo eziningi zikhipha inkomo eziwu4 noma eziwu2 behlala nezingane zabantu bese bethi bayifaka esithebeni, bese bethi ayibazilele bese befile, bese bethi ingane ayikotize, bese bengcwabele emakhaya, benze wonke umonakalo obuzoshaya ingane. Uqhunywa ugogo na94 odakaza sine, kodwa uyayibona inkinga into zakho zengane zakhe ayilungu. Umuntu ona 94 years usefuna ukuntuba manje, ufuna yini? Ayikho umuntu engadili nayo nengabhekani nayo, ufuna intuba yokuphila manje ukuya phambili. Ngobani? Uyabona ukuthi ingane zami ziyabangeka la, kunenkinga, angisinanga kahle kahle. Manje masinithethe unkosikazi awunaye ngaphandle kwesiccawu, hayi unaye unkosikazi and lokuba nama-question amaningi. Ayikho into wrong ngokuzaleka kwamalume, uzoba nenkinga ngoba ubaba wakho uma ukuthi yena wahlawula, wayengahlawula ukuthi wena usungowakhe. Ngisho ngabe kuthiwa kukhona kwekhiphile enzela uma wakho, still uma ungakakhishwa ngala uzoba ngazidalwa. Sinengane no 15 years 13 years zibulela abantu ayinasikhathi, indaba isemuva. Ingane eziningi ayiphandliwa zazi kwapha ziphikwe ngisho oyise, zihamba namacala okuphikwa, sadinwa safa isidala ukuthi lo muntu uyayiphika lengane. Hlushwa zingane ezincane zizigebengu into ongazuyibona, kungena ubusika nje manje yizo ingane ehambe ngene emzini yabantu ezincane engenasikhathi ziyabulala. Ngani kwethu, uma ngabe umuntu ufuna into zakho izilunge, abaza bakho bengenzanga lutho, ngene ecafeni zalo mzali ngale nkathi kuzalisa ingane yakhe ikhulele uthi egcini wadinwa kanjani, bese thiwe nizoba ngowakababa wakho. Khulani bafowethu, nizoba nenkinga. Ukuthi ukhuliswe kababa, bonga, appreciate, uhambe kwamalume, kulinto zakho izilunge. Munye umndeni owangenzela iqiniso mina la, umdidi wangifoyela wathi yena ugogo wakho wamthetho ubusukhwile buyela kwabani, komalume bakho. Kulinto zakho izilunge thina siyokulanda mase kufile. Wona mndeni kuphela, ngitho ngapho Lundi lwabhuti mangaphazama. Wona mndeni kuphela emhlabeni la uneqiniso engisehlangana yonke imndeni ehleze ngikhulumana yena leqiniso yonke. Zigebengu nje ababodwa abanezisenkulu abafuna inkomo zize kubona, akakhipha ngisho isento kwalo ngane akayazi, akazayondle mase ilotshola ingane abantu, hayi inkomo usefuna zizeke nisiyashwabula. Miyeka ashwabula, oshwabula into engekho, wena hamba kolotshela komalume, khishele komalume. Sikhathele ngoba kunamakhehla angangenanga ngisho kwelamathongo namhlanje athetha amacala einkomazi, idladla inkomo ezirong zamadoda angafanele. Yakhulumisa inkomo ngisho kamama uma ikhiphile ungayitholanga icala libomvu, ngisho umkakho niyohamba nami nibe nenkinga ngoba uvuma icala ongalazi ngoba wenza uthando nalemizi edelela abantu ethi yona ingane yabi bingayazi ukuthi bebeyazi ukuthi intombi bengathi iqomile. Yini bengayihloli pho? Yini pho bengayihloli bona? Kanza kwethu nizoba nenkinga. Nizoba nenkinga enkulu, ngiyabonga ethuba.